Akakulonda kubusisa uNkulunkulu kama kupastor ngithandele yes. So ngifisa ukuthi number isetshenziswe kuphela umuntu oyimember channel so ngo-9 ka-5 ntambama kuphela. Akangifoneli nge-WhatsApp, umuntu akangi-WhatsApp, uyangifonela direct ufake i-airtime. Lo ukuthi ngichaza amaphupho mahhala ngizothi befake i-airtime. Nami benginga-charge umuntu ngikhuluma nami ngimcharge, but ngiyazi ukuthi abazame le airtime. So ngeke uloku ngi-WhatsApp kungetha uyahlupheka wena nani ngoba vele phela lokuthi ngichaza bomahhala ngiya-understand and people abanamali abanye. So please ungangizeleli ukuthi ungitshela into eningi ingako ungachaza mahhala amaphupho ingoba ngiyazi la bantu abanamali or abafuni imali. So fake i-airtime alimali ungifonele kuphela bona. From Monday to Friday kuphela. Sunday guys ngisesontweni angifisi umuntu angifonele ngesonto yabo. Sibheka la iphupho lokuphupha iswebhu. Iswebhu is a whip. Whip iswebhu ngesiZulu. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha iswebhu kuwuphawu lobuma usibona ngoba bese ngasho kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uzobhana nosizi noma ubhana nenkinga ngenxa yeziphambeko zakho kodwa. Amakhosi okuqala chapter 12 verse 11 manje ubaba wani thwesa ijoke elisindayo mina ngiyakunezela ejokweni lenu. Ubaba wanishaya ngesiswebhu mina ngiyakunishaya ngawofezela. 2, ngokwesintu-ke uma ngenzeka ubuphi iswebhu kungaba uphawu lobuma usibona olungabuye likhomba ukuthi ngenzeka ithongo noma idlozi alineme futhi selingase liqala ukukuthethisa likufaka uswazi ubhekane nezinkinga noma nezikhathi ezinzima. 3, omunye angabe seyibuka kanjena ngokwesinye isikhathi uma uphupha iswebhu uphawu lungaba lobuma usibona osuke lumwenza liyakhomba ngenzeka uNkulunkulu uzokuvivinya kakhulu futhi kanzima ngenxa yokungalaleli. Izaga 26 verse 3 isiswebhu singesehashi netomu lingelembongolo noswazi lingelomhlane weziwula. Akasivale. So number 4, kuyenzeka uma uphupha iswebhu ubophawu uma uzwa uqhuma noma siqhuma ngoba lokhu kusho kuyenzeka uzozwa izindaba ezimbi noma uzozwa ukuxokozela noma uzobanokuxokozela noma-ke ungasubhekane ney'nkinga noma ukusolwa abanye abantu. uNahume 3 verse 2 ngokuqhuma kweswebhu nomsindo ogodlozelayo ugodlozela kwamasonto namahasha gadulayo nenqola eqhumayo. Besibheka nje iswebhu uma usibona noma siqhuma akuvame umusa, kuvame ukuthula, kuvame usizo.